Kunenkinga ethanda ukwanda manje phakathi kwabantu bonke nje abesimame, abesilisa. Kunale nkinga yokulinda yokuthi umuntu usemlindelweni, akamazi umuntu okufanele azinze naye ukuthi uyoqhamukaphi. Abantu nje asebebasha impela sebenale nkinga yokukhiyeka esimweni sokukhanda ubudlelwano empilweni nokwakha imizi. Leso simo leso asisona isimo sendalo, akudaliwe kahle kahle lokho, kodwa isimo sokukhiyeka isimo sasemandulo okuyisimo esifuna ukuthi silungiseke kuwe wena muntu. Kahle kahle kwakufanele silungiseke uzalwa, ngoba umuntu nomuntu ozalwayo uzalwa naso lesi simo sasemandulo sokukhiyeka, i-generational corruption. Kunesimo esiphazamisa noma esikhiya isingezansi esikhiya isimo senhliziyo esenza ukuthi uma ngabe usondela noma usondelana nomuntu okuyena muntu ozokwazi ukukhanda ubudlelwane naye, ebese lento ibise ikhahlela noma lento ivele ivimbe ivale. Indala lento ikhona ikubantu bonke, kakhulukazi abantu abanobizo noma abantu abanesiphiwo noma abantu abayinzalo yelanga, the melanated people. Kwaba khona-ke isimo sasemandulo, amathonga la athunjwa khona ayebe esefakwa izikhando zokuvimba nokuvala ukuthi kungandi isizwe selanga. Lokho-ke kuyavuka umuntu nomuntu ukuthi kuvele kube nongqi. Wena ucabanga ukuthi mhlawumbe awumuhle, mhlawumbe awunasimilo, mhlawumbe akudaliwe ukuthi wena uphile nomuntu njalo njalo, uyinike nje izathu ey'ningi zokuthi udikile esimweni sothando, noma uvele uy'tshele nje ukuthi akufanele, kungcono uvele ukhethe uJehova, ube ngcwele, uy'hlalele wedwa. Akusona-ke isimo leso esidaliwe, kodwa isimo esifuna ukuthi wena usihlambulule njengomuntu ophilayo emhlabeni. Futhi okunye kuye kwenzeke futhi ukuthi-ke ube umuntu ongazi ukuthi bonke ubudlelwano bakho nama-relationships owakhandayo, kungazi ukuthi awehleli emhlabeni enzeka nje ngo-spiritual, uyibone wena sengathi u-spiritually ngale ndlela yokuthi uyezwana nabantu kodwa yonke into ihambisana nomoya, ukuthi nizwana emoyeni kodwa mase nifuneke ukuthi niphile impilo day by day to day. Lokho bese kuba khona nje umshikashika thizeni olokhu ukhona. Ingabe u-heterosexual, u-gay, u-part of whatever, LGBTQI, whatever situation, ubudlelwano nomunye umuntu ngokothando nangokwenhloso yokuphila ndawonye yinto edaliwe ukuthi-ke mayibe khona. Uma engasenzeki, nawe usubuka isimo ophila kusona, uyibone ukuthi no, sengathi sengi-isolated kakhulu, sengathi akusakho ngisho ongishayela ikhwela, sengathi sengigeze ngayiphucuza, ngafaka u-perfume, ngafaka ama-weave, ngafaka yonke into, kodwa akuyiwa ndawo. Leyo nto-ke uma usuyibuka usuyibona ukuthi ihamba kanjalo, kufanele wazi-ke ukuthi sekufanele ugquzulwe lento yasemandulo eyenziwa kokhokho bethu ukuthi bavaleke
bavaleke bangabonani, bavaleke bangaphisani ngendlela. Ilokhuzana-ke inhlanzeko ezoqaqa lesi sikhiye sakudala, isikhiye lesi esakhiye amathonga, kuzomele ukuthi nijwayele i-YouTube channel ngoba iyona esengifaka kuyo izinhlanzeko eziningi, kakhulukazi lezi zinhlanzeko ezijulile. Okufanele ukuthi-ke umuntu nomuntu a-subscribe kule channel ukuze uma sengifaka mina iy'nhlanzeko ey'hlukahlukene zizobe zinama-thumbnails, zizobe nombhalo, amavidiyo azobe nombhalo ochaza kucace ukuthi ungowani. Lezi iy'nhlanzeko zizobe yilandelana ngoba kukhona le yokuthi makuqaqeke isithunywa somuntu, bese-ke kuzoba khona le yokuthi emathandweni kufuneke uqaqe amathonga, lesi sikhando esabalandela kusukela emandulo esivalayo. Leso sidikiselo leso-ke kufuneke sisembulwe, sisulwe kuwe. Ngiphinde futhi ngizobe ngifaka kakhulukazi iy'nhlanzeko zalaba abazalwa bembethe. Uma uzalwe wembethe kufuneke wazi ukuthi akekho umuntu okufuneke akwembule nje noma ngabe uyakwembula ngenkukhu noma ngembuzi ebese kudlisa igobongo. Akufanele uqale wenzelwe ukwembula ingubo ngoba ingubo imvamisa, iy'ngubo ziyacwiywa, iy'ngubo ziyathathwa onesi ey'bhedlela bayosebenza bayidayisele iy'nyanga, iy'nyanga y'khande ngazo imithi yenhlahla. Uma-ke ingubo yakho isanuka lelo phunga-ke lokuthi isetshenziwe, yasetshenzwa ukukhanda umuthi wenhlanhla, vele-ke kusho ukuthi inhlanhla yakho icwiyiwe. Okufuneka ukuthi kuqale kugezwe lokho, leyo ngubo igezwe kuqala, ebese ukwazi ukuthi-ke wembulwe-ke udle igobongo, ebese-ke uphinde uphothula. Lokho futhi ngizobe ngiphosta amavidiyo ku-YouTube. Kufuneke-ke nikhuthalele ukuthi ngempela ngempela ningene ku-YouTube u-subscribe ngoba angizukumemezela njalo uma ngifaka inhlanzeko ku-YouTube. Kuzobe kuwena ofuneka u-subscribe ukuze uthole inothisi uma ngabe kunevidiyo entsha engenayo. Ebese kuba-ke inhloso yami ukuthi into yesithathu ebalulekile engizwa nikhala ngayo kakhulu ile yokuhlambulula ama-termination ney'ngane ezaphuphuma nokuhlambulula abazali abangasekho nabantu abahamba ngey'ngozi njalo njalo. Leyo ndaba yokugeza isifo nokwethula isifo nokuhlambulula umuntu owashona ngommese noma ngesibhamu noma ngelokhuzana ngemoto nengozi, owashona nje ngegazi. Lezo y'nhlanzeko zonke manje ngizobe sengiy'qoqela ndawonye ku-YouTube ngoba zibalulekile, ikakhulukazi uma ubona izinto zakho zivalekile, kuminyaminyene, ungazi ukuthi yini esihlanganisa izinto zakho nje zihlangahlangane impela nje ungakwazi nokunyakaza. Ebese kuba-ke ilaba abalokhuzile abazalelwe ekhaya, imlanjwana nabantu abahlala abasaney'bongo zakomalume njalo njalo. Zonke-ke lezo-ke futhi zamasiko ngizobe ngiy'phosta ku-YouTube kusukela manje. Wena-ke subscribe-a kuqala, into yokuqala ku-free vele akubizi lutho uku-subscribe-a. U-subscribe uchofa nje le bell yoku-subscribe-a, usuzobe-ke usuthola inothisi njalo uma kukhona iy'nhlanzeko ezichazeke kabanzi ngoba la ku-TikTok angikwazi ukuchaza into for 1 hour noma edlula u-10 minutes. So subscribe-a @Sangoma Nene, i-YouTube channel @Sangoma Nene.